Guys, asifakeni ama-10 rand, ngifakele ama-10 rand nami nginomgodi. Okay, ufike let's say uLwandle ne uyakhuluma ngenye indaba ukuthi okay wena ukhuluma ngoThamara. uThamara ke wrong ne khuluma leyo ndaba. Tamara ke wrong ne. Man Lwandle. Guys, let's push to 20,000. Let's push it again. Wenziso kwakhe straight. Mina yazi mina nguba. Mina ngu Papa G. Hayibo guys, lapha nabelwa phela. Okay. Umntwana uyafundisa. Ufundisa ingane zakho. Okay, bafo imancane. Guys, we are on 9,209. Let's push. Whatever we have. Unosibuza nendaba guys. Angazi noma besenizwile indlela ukuthi ena uyahamba ematitini uyomotivate amatiti. Mina ngiyayibuza nje uzomotivate kanjani amatiti ngoba amatiti nje azokhamba naleya video leya. Wenosipho umubhekile. Uzamambo la ekhanda uzithi mubhekile. Sibacule kamatiti. Azokhamba naleya video leya engaqokanga afenda yenza yonke leya azomshaya nje azomshaya. Ngibuza ukuthi uzamambo ngoba phela so-trend video futhi usayibonile vele already. Uzophinde uyagula la kodwa uzamambo street ngiyayivuma leyo nto. Akahlanye uzamambo uzohamba nomyezi azomshaya amatiti azomshaya nje. Mawukuthi nje uyakhona lapha angilibizile la gama umlomo wami ngamele ngilale. Liphi igama? Hayi elabhuto omdala lo wathi ba week khona olufakayo la uyalibiza angifuni ukulibiza lelo. Ubani wathi ku week ofire? Kwasho ubhuti lo mela mgade phela ngangikhona impela ethi ngoba sasazogadwa yonke indawo ne. Ingane kumele ikwathi uzogadwa indini kuphela. Angithi manje mina ngiyamsaba ngingilibiza igama. Bayaqhubeka bayalibiza mina ngeke. Omunye nje ubhuti ade give amatiti lapha ewabuza kanjani ukuthi indawo yamatiti angithi yamatiti. Lo muntu enizomusa lapha uyititi uyokhuluma ngani waphulwa ngamadoda. Bayathi umuntu ahamba uyokhuluma ngamadoda engane ezincane. Bayathi ehamba nesidumbu samaharanje nale. Uyazazi izingane ezincane mase yithe ziyahlebana. Nomhleba zakhale. Uyokhulumani enganeni ezincane. Uyobelela ngamadoda ngokulala sa 50,000. Ezinye izobe iphethe amafoni zibukusana nengazi izobona ukuthi nguye lo. Video kaThamara kwiwall yakhe. Miss Proud Tears 1 ngathi unendaba. Unayo shini. Mbuzeni ngombuso ukuthi akamazi na. Hawu. Miss Pro lokubethi ukunina ku Miss Pro watata. Unendaba. Aka request nje uyibeneficial kule mali umyezo. Uthe uzalithenga iphone. Umavava uthe uzalithenga leli phone. Uzolithenga amanga bayamqambela. Kushintshiwe wewe. Kodwa bazoxabana egcineni imali iyaxabanisa nje. Abantu abayiqoqayo bazoyibanga egcineni balwe bodwa. Ngakho ngikhiphe lapha. Bazola bodwa nje egcineni ngale mali eleke iqoqo. Mara mina mangathwana mengithola uchance kuthiwa ngenithuke. Hawu ngifuna imali. Uzokhuluma ngani yona makho? Mina ngaze ngithi nje nina ninonzisa abantu aba-wrong nina. Ngiyabazi babengani benu. Ngizalana emakhaya ningasebenzi ninakekela amadodeni. Support. Request emangwane. Mina long feeling lo live ngilong sethi hayibo. Babazi. Kunine babaza lapha eDubois babaza. Hayibo ngisayibona. Kahle ufuna sibe abantu abambi ngoba kade ulibutho zani nenye indaba. Akulaleki. Wena ungalala kanjani wePick New Year ngoba silala ngo4 ekseni sesidakiwe. Ngo-Happy New Year 5 iphilanga liyaphuma sisabhekile nge1. Thamara. Mina guysini othola ivideo kaThamara ngingamkhothamela ngimbambe inyawo. Mekuhamba khona baba Jesu. Ngingabambelela kuloyo muntu mina.
yena muntu odeserve ipholo. Exactly. Umuntu odeserve ipholo ulo ubani lo umabaso lo ku Facebook bafazi. Unothe ubani Unokwe. Uyalideserve ke ipholo. Unokwe udinga i-security kuqashwe yena vele yena. Umuntu akasabi muntu. Ngiyakhumbula ubabukeni Shande ezexolisiswa like ku-public. Emiswa kuma-events wakhe kwakunokwe uhamba wayomlanda ethi unetotolozeni nesiyezi nani ulala nenanzi abantu. Unokwe akadlali guys. And mina unokwe into engimchazela yona into engichazela yona ufika eqala indaba kwi-post eqedele kwi-comment section. And i-comment ne-comment ulibe ebhalile ebhali.